Uma kuwukuthi uthando bese liphelile pho ngani ubungangazisa? Ukube wangazisa hleze bekuzosiza hleze ngisheshe ngihlele ngihlehle nyova inhliziyo yami ungakayinyova ungalokhu ungilibazisa. Bese sihleli kulolu thando kwelo lungasekho kanti ungifihlela induku emqubeni ufuna ukungilimazisa. Kwasho wena ngomlomo wakho wathi amanga nongathembakali kulobu budlelwana bufunakali kepha namhlanje uwena uphula lezi zethembiso wazephula umkanye kanye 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 nenhliziyo yami kanti ngingani. Kanti vele sibangani ngoba mina nawe bese siphathana okwabangani. Sizwana, sizana, sizama, sizelelana, sithandana, liphuma lishona ekuseni ntambama lithambana, sibambana, sangana, ngawe sengisangana, siphuma singena, sithembisana, sithobisana, sikhombisana uthando. Kepha namhlanje wena hong holelo phansi ungidicelela phansi bese ngikuthanda sengize ngakubika ngisho nabaphansi uma kuwukuthi uthando bese luphelele pho ngani.